Lesi sigameko senzeke kule ndawo izolo emzini okusebenza kuwo umama wentombazanyana njengomsizi wasendlini. Kubikwa ukuthi umama wentombazanyana ubengekho emsebenzini, wacela ukuthi kube yiyona embambelayo la asebenza khona. Ingane enonyaka idubuleke ngesikhathi le ntombazanyana ihlezi nayo idlala ngesibhamu esithole kulomuzi. Mina ngilandela umntwana lahlala khona la ka-AA. Then ngathi akeze emsebenzini amazongibambela ngangiya emtholampilo ngoMonday. So hayi kwenzeke kanjalo nangampela, avuke ngimvusa ahambe eqala nami ngisale ngilungise ngihambe ngeklinikhi. Hambe ngeklinikhi ngibuye ngabo 11:30 lapho. Hayi mangithi ngiyahamba la ngihlangane nomunye umuntu engimaziyo omakhelwane wami. Angitshele lesigameko. Ngifika nje vele mina lapha yasengiyazi kulo ndawo ukuthi sekwenzekeni. Okwamanje umndeni usadidekile ngalesi sigameko. Ubeganga kube yiphutha. Into angasoza ayenza le. Umuntu wami ngiyamazi. Le yesibhamu nje soza athathe isibhamu abulala umuntu. Mhlawumbe uthukile esasibambile kanjalo kanti ingane iphambi kwakhe inkathi edlalisa. Mhlawumbe yashaya ngaleyo ndlela. Umsolwa uzovela enkantolo kusasa ngecala lokubulala. When we arrived at the crime scene, we found a mother who gave the police information that she just had a gunshot going off from the house, but she was outside in the yard sweeping. And then when she went to investigate, she found that the child was shot and was lying in a pool of blood. Amaphoyisa kungenzeka athwese umnikazi wesibhamu ngecala lokuba budedengu.